Bashana. Sekuqhuma isibhamu bashana kwasisaphazeka upopcorn bashana. Isibhamu esaqhuma ku-M25 bashana Duffs Road wahlukumezeka umphakathi bashana kubanjwa imoto yemali bashana. Lolo daba lolo bashana umkhwanazi alimthithanga kahle neze bashana. Udinwe waqhuma bashana ukuthi yena KwaZulu Natali ulwela uzinzo nokuthula emphakathini yakhona. Kodwa kunabantu bashana abakugxoba ngenyawo lokho bashana. Themesuka bashana wathitha ithimba lakhe eliphezulu bashana. Inkunzi malanga bashana azaziyo ukuthi zinhle ngapha bashana. Wathi madoda lalela. Sukile ke manje ngifuna benze lokhu bawuthunde bawuphuze bashana. Ngifuna bakubone kwakhweza ikati emthini bashana. Sithema iphume zakhe bashana umkhwanazi wanikina ikhanda bashana. Ngoba uyazi ukuthi zidlamlilo lezi ayibuyi lambatha bashana. Abakasidlodlo bashana behlome beyingovolo bebhinca umfishane bashana. Bethungatha umkhondo wemgulukudu bashana eyingozi ebulalayo ephusha boma-arm robbery bashana. Umkhondo bashana uye wabaholela kobhonela bashana. Zithayifike zakasidlodlo bashana zashaya umthangala zakhala ngaphakathi emzini thizeni. Evulani madoda yithi abakasidlodlo. Wakhala omunye obengaphakathi bashana wathi awu ngisathe ngo-half brown nethini lika fish le mali ngithi ngizogoduka nayo ngiyekhaya. Selile madoda. Wathi omunye hayi soke sizweke namhlanje. Zeyithembile phela le inkunzi mshana. Mokhumbula kahle wayibona zishaya igeje ucala. Abantu bayasazi isibhamu bashana. Mshana. Kwasho ukuthi nenyanga yayo lemgulukudu bashana yaseginga indlovu. Yathi nina manivijwa amaphoyisa anowanquma ngesibhamu ngeke nenze lutho mshana. Ezemgulukudu bashana zalunguzisa amapayipi ekhaleni bashana. Asamuli ikheja bashana. Banquma bakasidlodlo ngevolovolo bashana. Sona phansi leza kasidlodlo ithatha ikhava bashana. Sithema ishona phansi leza kasidlodlo bashana zithatha ikhava zavumbuka zakhavana bashana. Mshana kwasho ukuthi imgulukudu ayibuzanga elangeni mshana. Ojandini labo bastard bashana ekudala wasezilisiphula ikhanda bashana. Zashaya ithamlingi lezi zakasidlodlo bashana gcwala kuyona imgulukudu bashana. Segele ngephuzu mshana kwakuchitheka ikiki mshana kwasisaphazeka amakhondomu bashana abhalwe banana flavor bashana. Sholonto bashana endlini man to man bashana face to face kushiyana ukwenza bashana lingqongqoza khona lapha igeja bashana isho ne-R5 bashana shengqibhobho shindolontshi bashana. Abakasidlodlo bashana baphule emakhanda emgulukudu awu-5 bashana. Kwaqhoshisho bemadodeni bashana lalalela amazolo bashana. Ngihlezi ngisho bashana ngithi manifuna ukuganga hayi la KwaZulu Natali. Ikhaya leyindlondlo ezinkulu lezi KwaZulu Natali. Ukhona nendlondlo bashana eboshiwe bashana ezobuya maduze awuswani madoda. Ubuthakathi wendaba bashana akukho ukubambisana ezweni isazo sholonto bashana. Lo Go Platinum Tulkas.